into eyimbangela ukuthi ngize ngigcine ngibiza umkhize phambi kwenu ngoba ngiyasola ukuthi mhlawumbe umkhize khona akayenza kimi angani mhlawumbe ukungicuba ngenzani kwena ngenzani umkhize indoda yomzulu angazi ukuthi wenzani ngenzani anti ngiyini nganti angena nomzulu mina ngikhuluma la ngikhuluma isingisi ngisho khona ukuthi uyena umzulu pho manje ngiyini ngifana ngizwa ngawe ngitshela wena cha angishongo ukuthi izwa uthini pho ngithi mina kanti yini lento enibizele yona la hey wefethu yini lento enibizele yona la Khabazela ngiyacela yabo manje siyobukwa abantu hayi angihlangana naphi nabantu athi vele njobe lana uthi uzobukisa ngami la ezweni hayi njobe la uvele uzobukisa ngami ezweni manje lokho ngitshela ukuthi ngehlisa umoya la Khabazela wena bowudansisa ubhanana wakho la pho manje mangabade ngodansisa yena pho kunani umsebenzi wami phela njengendoda ngithi umsebenzi wami njengendoda lo awukahle wona mfethu awukahle kumba ngisistrefe ubeka umsebenzi wami lo njengendoda yakhe hawu Khabazela yabona into enenzelana nje amasimba kodwa into enenzelana awukahle ungiyeka wena siyalungisa la Khabazela lungisani phela manje sizolungisa kanjani pho lento lokho eyikhuluma lezi into zokuthi ayikhulumelana lezi afunodlama ngisho phakathi kwabantu into ukuthi ayikhulumelana lezi wena ngibese ingane ngoba uyazi ukuthi ngihlala lapho wangishiyapi indaba kade ngafika ngendlela ukuthi aqala sezongidlala la masimba lawo buzongilalela yini ngoba uzokwenza le awulaleli ngisho abantu abaziyo buzongilalela mina yabona uyadlala wena yabona ungijwayela kabi wena ngiyakubona isona izathu sami sokuthi ngize la ukuthi ngicela ukhiphe uma ukuthi khona into oyifake kumina sekuyabonakala ikhona akwazi ukuthi bonke abafana abawu2 bengangavukelwa ngobani hayi bo mabe ngachathi ma uyindoda yomzulu uyaqhatha la mfana uqhatha uthola email awuqhatha sithi mina bonke abafana ukhetha abantu abanoshukela no BP akumina ngithamba ukhetha abantu abanoshukela no BP uyezwa yini ngithi mina yonke ngithi ngithatha why uvala injabulo yami lalela uyivalele injabulo yami lalela lesi inkomo ngangikhiphela mahala angazi lalela wena awuvaliwe yimina uvalwe abakithi wena abaphansi uvalwe abakithi abaphansi wena ngicela abakini bengivule bakuvuleleni ukuthi uthamba ugalvanaza ngenkomo yake Mbukelo wohlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kwi-episode yanamhlanje uyazi ukuthi ke njengamanje sikwinyanga kaSeptember okuyinyanga yamagugu igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN mhlawumbe umunye uzothi hawu nangenyanga yamagugu awuyibongeli lalela ngingujabula kuphathi inqathe kaqhobozela yenze luze encane bekuthiwa inkulu ngabe kade bayibhema abafana ngiyazi ukuthi noma kanjani njengoba sila nje we all about fixing imjolo eminingi yahlukahlukene njengoba silungisa imjolo ke sidinga wena ukuthi ube ingxenye yohlelo ukwenza kanjani ke naloko uyahamba uye kwi-email address ufike nje ubhala umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com mawenze kanjalo hawu noma kanjani mhlawumbe kwi-episode elandelayo siyobe siphethe wena sazi kabanzi ukuthi ngempela indaba yakho ihamba kanjani nanokuthi siyilungisa kanjani as uhlelo silungisa umjolo ungakhohlwa futhi you can join i-membership yayo le channel khona uzokwazi ukuthi uthole exclusive content uthole kuqala abanye bangakayitholi otherwise kuno-thanks ola ngaphansi yawubona lo thanks lo pressa wona ke khona uzokwazi ukuthi ulekelele i-channel ukuthi ikhule ifike kulesigaba esifuna ukuthi ifike kusona sithi kushaya uDisemba sesilaphaya ku-100k subscribers ngoba siyabona ukuthi siyancenga sibheke khona asihambe-ke namhlanje siyobheka ukuthi sibheke indaba kabani uthini kuthina ngaphezu kwaloko siyilungisa kanjani ngoba we all about fixing imjolo eminingi eyahlukahlukene khumbula igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Sanibonani babukele emakhaya onibingelelayo uZanele wakwaDlamini ngibhalele la kwi-show yokusilungisa umjolo ngesizathu sokuthi ngidinga bengisize enkingeni engibhekene nazo ngempilo phakathi kwami ne-ex yami ngiyabonga Mbukelo yohlelo silungisa umjolo masikubingelele siphinde sikwamukele kwingxenye yohlelo esiyibiza ngokuthi silungisa umjolo yazi ukuthi lolu hlelo ulithola khona la kwi-channel yakho ku-YouTube ebizwa ngokuthi umjolo show igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN njengenjwayelo uyazi ukuthi nawe mhlawumbe uney'nkinga ezithinta umjolo ufuna thina ukuthi singenelele ey'nkingeni zakho ukuthi ukwazi ukuthi ube right nibe right nesithando sakho zonke izinto zihambe kahle nansi i-email address oyisebenzisayo la ngezansi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com uyazi-ke once ahlala kanje
namhlanje asilu lekhaya siyalungiswa kusho ukuthi sifuna isixazululo to each and every inkinga efika lekhaya. Asikwazi ukuthi ngathi nifika nje lekhaya nifike nizoxoxa indaba yenu sikhulume nani then emva kwaloko mase kuphela kanjalo. But sokwenza isiqiniseko sokuthi siyayikhuluma inkinga yenu sithole isixazululo nihambe lekhaya yonke into ehlelekile futhi yonke into eqondile. If possible nani futhi umjolo wenu uphinde uqhubeke phambili. Mawukuthi futhi akusenzeki ayikho inkinga kodwa nizobe nibhodlile omunye ebhodlile komunye nomunye wabhodla komunye. Namhlanje awukho umehluko khona umfowethu esinaye la sokhuluma nayo just to find out ukuthi ngempela impela kwenzakalani phakathi komjolo wakhe noma kuwa umjolo wakhe njengoba sibonile ukuthi namhlanje ubizwe i-ex yakhe la kwishow. Mfowethu siyakubingelela siyakwamukela uhlelo silungisa umjolo. Hayi ngiyabonga. Hamba kahle kodwa. Hayi ngiyaphila. Hayi no mfethu nami ngiyaphila. Ula ohlelweni namhlanje I'm sure kade sikufonela sikutshelile ukuthi silungisa umjolo. So as isilungisa umjolo nawe uzithola ula ngoba kunodade wethu osibhalele ukuthi ufuna kube khona izinto enilungisayo igama lakho uZanele. Mhlawumbe ngiqale ngokubuza nje ukuthi uyamazi nomuntu ekuthiwa uZanele. Yebo ngiyamazi uZanele. uZanele utheme abesibhalela wasitshela ukuthi wena naye nake najola ngaphezulu kokuthi nake najola naphinde nalobolana. Ngabe kuyiqiniso naloko uZanele aphinda kubaloli? Ya kukanjani. Yeah, so njengoba kuyi-ex angazi noma i-ex noma yini but nalobolana kwaphinde kwaba khona ispace. Mengingathi nje ngichazele mhlambe ukuthi i-relationship yakho naye ihamba kanjani ungangichazela? Hayi ngicabanga ukuthi akukho engingachaza okuningi ngoba njengoba kuyena othi angize la. Ngathi okuningi uyena ozokukhuluma mina ngoba senginayo ngoba ngifuna ukuthi ngithi ngiyakhuluma sengena entweni engizoyigaxekisa kuyona. So njengoba kuyena obhalile onibhalelile nase nangithinta nini. Ngicabanga okuningi uzovela ngakuyena mina bese ngiphendula lokho akusho. Kodwa ke asithi lubanzi nangu ke uyafika la uZanele afike athi mhlambe ufuna nibuyelane noma mhlambe khona into afuna nilungise ungamnika opportunity kanjalo? Kuzodepend ukuthi yena useyiphethe kanjani okanye ukhuluma kanjani ngoba njengamanje lokho ahamba akumazi ukuthi yini ecabangayo futhi njengoba eseze wafika la engakazeze kumina lokho ahamba okanye angifonele ngoba sethintene nje angathi ufuna ukuthini. Kushuthi anikaze nakhuluma anikaze naxoxa njengoba nizohlangana kuma camera namhlanje. Yeah. Hayi-ke uyezwa mbukeli ukuthi labantu abezala namhlanje bagcina ukukhuluma kade besathandana. Kwathi omunye sebheka le nomunye wabheka le kwaba khona ukuqhamuka kwe-connection abazange baphinde bakwazi ukuthi bakhulume. Uyazi ukuthi sinethimba esisebenzisana nalo okuyilona elizolanda uZanele limbeke la mase yasho ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini umfowethu then nomfowethu abhodle lokho abone ukuthi uZanele mhlambe ufuna ukuthi bakulungise. Ungayindawo hlala nje eduze kwe-YouTube yakho usibuke ngoba ngempela asizolwa ke la sizolungisa ukuthola ukuthi ngempela kwenzakalani kule relationship noma kwenzakalani kule relationship esizama ukuthi sizoyilungisa namhlanje. Ithimba lethu esisebenzisana nalo liyahamba ke njengamanje lolando mazethu limbeke la sizwe isathi lakhe ukuthi lihamba kanjani. Tade wethu kunjani? Ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kwishow. Ungagcini ngokusibhalela but ube nesibindi sokuthi ufike futhi ukuthi uzokhuluma indaba yakho. Ngiyabonga nami ungamukela. Unathi la namhlanje kwishow ngenxa yokuthi kunento ofuna ukuyisho kumfowethu ulubanzi. But before ngikunikeze ithuba lokuthi nikhulume nobabili. Mhlawumbe ongitshele nje ukuthi yini le yenze wathatha isibindi sokuthi uzokhulume nathi because ngithe ngiyakhuluma naye kwe-connection phakathi kwakho naye ayikho ngale ndlela yokuthi anikwazi awumfoneli awumWhatsApp but ube nesibindi sokumthatha umbeke phambi kwamakhamera namhlanje ukuthi uzokhuluma naye. Ngoba bengicabanga ukuthi mhlambe nina ningakwazi ukungikhulumela naye kangconywana. Yebo isona isizathu sami leso. Okay. Njengoba ufuna sikukhulumele naye kangconywana sitshele ngobudlelwane bakho naye bebunjani mhlawumbe ubudlelwane bakho naye nisathandana ngoba ngiyabona ukuthi njengamanje sekumuntu engathandani naye. Asathandana ngempela. Kahle kahle ulubanzi umfamkhize umyeni wami ngingoduso yakhe so besikade sihlala ndawonye ehlaleni kuyayithu ndawonye kwahamba isikhathi bekangilobolile ekungiloboleni kwakhe wagcina sekuthi kumele ngiphume ekhaya ngoba abazali abekho ngihambe ngiyohlala naye. Okay. Isimo singekho kahle nasekhaya ngihamba ngayohlala naye. Kwahlaleka nje njengabantu abathandanayo abahloniphanayo egcineni naye angivezele umkhizi ukuthi akakwazi ukungihlonipha and nami sengiyabona ukuthi nendawo yami sengiyancisheka.
yes. So what do you mean mawuthi kuhambe isikhathi wakuvezela ukuthi yena ubani? Sasesihlalile nje mengaphosisa unyaka sasesihlalile e-right kodwa after unyaka waqala nje wangishintshela uMkhize kwangakhulumeka noMkhize uMkhize nje kuningi uMkhize bekakwenza ukukhombisa unganginika inhlonipho. Go deep papa ma ngifuna ukuzwa kabanje ukuthi mekuthi khona izinto ade sezenza ngifuna in details ukuthi bekwenzakalani. Mengabe kwenzakale into nje endlini into ukuthi nilungise njengomndeni ingaziphumele ngaphandle. So uMkhize bengimcela baba ngicela ukukhuluma nawe kuyikona ukuthi bengangilaleli engafuni ngisho ukuzwa. Kokunye uMkhize ahambe aphume ayibuyele ngesikhathi sithando yena nje into ezikanjalo lezo. Engasanaso nje isikhathi sami kahle kahle. Okay. Yes, sengumuntu ohleze ekhala yonke lo into leyo ngaze ngacabanga nami ukuthi kunokuba ngicene ngize ngimelwe inhliziyo ngcono ngiyithathele amasaka ami ngihambe. Mhlawumbe uzokubona ukubaleka kwami if sengingekho eduze kwakhe angazi. Yini kade uyisola mhlawumbe sonke lesikhathi kwenzeka lento ubunokusola ukuthi mhlawumbe ukhabazela ubona omunye umuntu ngale kwakhe endlini noma mhlawumbe unabangani abarong yini kade uyisola emqondweni wakho? Ngike ngakusola nalokho kodwa futhi ngabe ngayitshela ukuthi ngabuyela emumve kulobolweni kwami amalobolo ami because babe wahlanganisa nomalume bami into kanjalo. So ngabona ukuthi vele akeza ngithande kahle kahle mhlawumbe ngangidayiswa angazi. Yes. So njengamanje wathi meyabe umuva ngizwile isimo sasekhaya ukuthi sasingekho right. Yes. Umuva wamuvela waphinda la kungekho khona right noma wayimela wena? Ngayimela ngazama ukuyimela njengomuntu wesifazane. Yes. So njengamanje uyishimele nje ngishimele nje ngilindele ukukhabazela wami bekuthi nawe uyobuya mengekabuye futhi ngoshima for the rest of my life. Inhloso enkulu ke ukubhalela ishow yini la ufuna ukuthi umtshele yona yize ukhabazela? Inkinga enginayo lapho twami iyodwa. Ngiyazi mhlawumbe ngeke ifike kahle kuMkhize kodwa ngiyafisa ukuthi ifike kahle igcine ilungisekile. La ngithe mengihlukana noMkhize ngihambe nginamkhize kwakuba ngithandana nomunye ubhuti ngihlangana nomunye ubhuti siyathandana. Ekuthandaneni kwethu kufike ekuthenini sekumele sivakashelane. Mesivakashelana inkinga isisekuthenini siya enkonzweni yaseKamerweni. Okay. Mesifika enkonzweni yaseKamerweni hayi ubhanana kaBhuti umadane nje uthambe ngathi ushiswe yilanga. Hayibo. Ngithuka ukuthi kwenzakalani. Ngiphinde futhi ngithandana nomunye umfana. Kuphinde kwenzeke Hayibo. Hey. Wena yonke ngibizele yona lena la. Kwenzeke lento. Yonke ngibizele yona lena la. Kwenzeke into. Ile masimba ngibizele yona la. Ngilinda Mkhize. Ukuthi into ngibizele yona lena la. Ngilinda ngikhuluma. Uzokhuluma ukhulumani into ngibizele yona lena la. Ngilinda ngiqhubeke ngikhuluma. Awukahle wena man. Awungiyeka wena man. Ngake uyabona ukuthi umuntu onjani yonke ngibizele yona lena la. Yonke ngibizele yona lena la. Yonke ngibizele yona lena la. Ngizongisana ngikhuluma le masimba akhuluma. Angisanganeli Khabazela angisanganeli. Angisanganeli kulesi. Yazi. Dadewethu ngizohlala phansi. Ngizongibhedela yena la. Yonke ngifuna kade ngifonela yona lena la. Yonke nenzayo lena la. Uzwe story Khabazela sizwe sonke. Story sokunuka yini? Story sokunuka yini? Yobe ezokhuluma into ayikhuluma la. Khabazela ngisengikhuluma nawe. Ngithule ngilale ngizwe ukuthi kade lala namadoda. Khabazela ngisengikhuluma nawe ngangitshela inhloso yami kodwa. Hayi man hayi nonsense amasimba yonke lento enyenza lana man. Hawu lo ngikhulumela ushit la uthi nawe lokhu phela uthi angithule nawe lokhu ngibamba la ngathi ngibambelani. Okay. Hawu ufuna ngithule ngilala ushiti. Dadewethu usobanikile manje ikhekhe la Khabazela noma kwaka la Khabazela times 2 and mothi uyabanika ubanana udance usho njalo. Awudance inhlobo nje sidala uthulele. Manje yini indaba ucabanga ukuthi ubanana awudance kwenziwa yini? Iyona ke into eyimbangela ukuthi ngize ngicine ngibiza uMkhize phambi kwenu ngoba ngiyasola ukuthi mhlawumbe uMkhize khona akayenza kimi angani mhlawumbe ukungicupha ngenzani kwena uMkhize indoda yomZulu angazi ukuthi wenzani ngenzani ngiyini nganti angena nomZulu mina ngikhuluma la ngikhuluma isingisi ngisokhona ukuthi uyena umZulu pho manje ngiyini ngifana ngizwa ngawe ngitshela wena cha angisho ukuthi izwa uthini pho ngithi mina kanti yini lento enibizele yona la wefethu yini lento enibizele yona la Khabazela ngiyakucela yabo manje siyobukwa abantu hayi ngihlangana naphi nabantu athi vele njobe lana uthi uzobukisa ngami la ezweni hayi njobe la uvele uzobukisa ngami ezweni manje lokho ngitshela ukuthi ngehlisa umoya la Khabazela wena bowudansisa ubhanana wakho la pho manje mangabade ngodansisa yena pho kunani umsebenzi wami phela njengendoda ngithi bekumsebenzi wami njengendoda lo awukahle wona mfethu awukahle kumba ngisitrefe bekumsebenzi wami lo njengendoda yakhe hawu Khabazela
yabona nje yabona into enenzelana nje amasimba kodwa into enenzelana awakahle ungiyeka wena ungiyeka siyalungisa la khabazela lungisani phela manje Sizolungisa kanjani phela into lokho eyikhuluma lezi into zokuthi ayikhulumelana lezi afunodlama ngisho phakathi kwabantu into ukuthi ayikhulumelana lezi wena ngibese ingane ngoba uyazi ukuthi ngihlala lapho wangishiyapi indaba kade ngafika ngendlela ukuthi aqala sezongilalela yini lamasimba lawo uzongilalela yini uzongilalela yini ngoba uzokwenza le awulaleli ngisho abantu abaziyo uzongilalela mina yabona uyadlala wena yabona ungijwayela kabi wena ngiyakubona isona izathu sami sokuthi ngize la ukuthi ngicela ukhiphe uma ukuthi khona into eyifake kumina sekuyabonakala ikhona akwazi ukuthi bonke abafana abawu2 bengangavukelwa ngobani hayibo mabe ngachathi ma uyindoda omzulu uyaqhatha la mfana uqhatha uthola email awuqhatha sithi mina bonke abafana ukhetha abantu abanoshukela no BP akumina ngithamba ukhetha abantu abanoshukela no BP uyezwa yini ngithi mina yonke ngithi ngithatha la wayuvala injabulo yami lalela uyivalele injabulo yami lalela lesi inkombe ngangikhiphela mahala angazi lalela wena awuvaliwe yimina uvalwe abakithi wena abaphansi uvalwe abakithi abaphansi wena ngicela abakini bengivule bakuvuleleni ukuthi uthamba ugalvanaza ngenkomo yakithi okay sithi mina injabulo yami iphelile awuyisebenzisi nje khabazela uyazi nawe uba ngisikhethe uyaqazula noma uyaqova mo efethu awungiyeke wena mani awungiyeke ufuna ukwenzani nilwa nomuntu ongangawe uyaqazulula noma uyaqova uyezwa kuthiwa uyaqazulula noma uyaqova nomuntu ongangawe akha mani nayo shit mali lento eninze la amasimba lawo ushit lona yini ungibambelani manje ungibambelani awungiyeke umuntu wakhunjwe vele nje khabazela ngiyacela yaba wena ngiyacela yabona wena mehlula indoda yabona ngiyini yabona wena nawe vele ngathi ujwayela abantu abahlezi bekuthambela wena ngizodila nawe mina uzobona nawe futhi lokhu ngibambela ngathi ngibambelani ngisuke ngilanda isibhamu lapha emotweni ngisakaze ekhanda mina manje ngiyijwayela kabi la ngiyalitshela uyafuna usibona angifuni ukusibona ngoba ngizosifaka enyameni mina ngumkhize khabazela mina ngizongidakela mina nawe lokhu ngibamba wena kodwa khipha lento efake kumina ke ngifuna injabulo yempilo nami hamba ojabula mina ngikuvimbe ephe kujabuleni kwakho abavukelwa abafana menginabo manje ngihlala naphi nalokho ngihlala naphi nalokho mina alongisanganela wena mina uwena imbangela ngijwayela kabi wena khabazela uthi umama sisodwa isibhamu sakhe asaziyo yilesi esasimdubula kudala so methi uyazama manje akwenzeki yabona wena mfethu yabona wena khabazela ngicela uhlale phansi silungise indaba yakho yabona wena mfethu lamasimba akho lokho wakhuluma la yabona lamasimba akho lokho wakhuluma la ujwayele wena abantu bekuyeka wenza lamasimba akho la wenzani ubajwayele bekuyeka ngeke uzwe uqhubeke lokho wenza lamasimba lawo iyaphela le show le futhi uba uzophendula uwabuza nonke lamasimba lokho ngibuza wona la nawe wena nonke nje futhi nonke lamasimbeni la kweCrew la ngiyalitshela wena uzobona makuphela le show le ngibona ukuthi uzoyibamba nenye elandelayo ujwayele namasimba seyikubonile lokuthi uzoxazula nje uzokhuluma amasimba akho la khabazela ihlangene naye le yini niyalalana yini nalalana ngimlalana nalalana yini vele pho manje lokukhuluma amasimba lokwakhuluma pho yini pho lokukhuluma amasimba lokwakho ngizomlala kanjani njoba uba nokuthakathile ngoba ngisho ukuthi wanje idala zakithi wena sitshele zingidedele angifuni ngobani ngabe kanti lezi inkomo ngiyikhiphela amasimba yini angisekho nje kuwena khabazela angisekho ubani owahambayo tshela inkomo utshela amadlozi akhe ngidedele mina lokho sanganela wena okay ngicela nehlisa umoya futhi yazi usuphasa umoya manje anenze lento lenisheshise nisefuna ukuhamba manje ngeke sikwazi ukuyenza sisheshise impendulo esingenazo umama ufuna ukwazi ukuthi wamenzani methi ulala nabanye abafana abavukelwa livele kwenzekani ngiyasho phela uthi oBP noshukela mabengaqhathi ingane encane lingana nami mabengaqhathi bengayiklini uzothathaphi uBP ingane encane uzothathaphi uyazazi wena uzalwa nazo angizalwa uyayazi umndeni wabo ukuthi ikhona lento la kodwa ngiyawazi nje awu bhedela wena hawu bhedela wathi yazi wonke lamasimba lokwakhuluma uzongitshela indaba zamapipi lana kulolu hlelo lakho lolu yona nto ngibizele yona lena la mina mfethu ngibengithi ngifuna ulungise indaba yakhe ukuthi melala nomunye umuntu akwenzeki lutho mina pho ngihlangana naphi mina kuyonke lento ngihlangana naphi mina kuyonke lento ufuna bavukele abantu mina pho ngihlangana naphi mina hawu naba abantu bo hayi cha waze wangizonda emhlabeni wonke nje jikelele uzoloya mina yazi utheni umama hayi bani uthe ayikho into angayenzi menomfana ukuthi bajabule but mengabe enomfana ukuthi bajabule akwenzeki futhi usehambe ekhotha amatotolozi abantu awu2 abaqhathi
Hayi cha bandla, hayi unawo Abaqhathi lo abayiklini abantu benza into zabo. Mina kusala into ofanele uyazi mfethu wena nto yena nomZulu. Ayena umZulu njengoba uhlezi lana la ukhuluma nathi awunayo umfazi okanye intombi. Mangase kuthiwa uyahamba ukhipha inkomo, uyazi ngithi mangabe ukhipha inkomo ekhaya, ukhuluma emsamo ukuthi uyakwabani in. Idalaza ngithi ngayizeza umgade lo muntu loyo. Mayifanele mina ngivuma ukuthi hambe eGalvanaza ngenkomo yala. Azingiboni bese ngisukile kuwena idalwaza kini. Azingiboni bese ngisukile. Azilali ngani ke naye. Ayilali ngani ke nami ngiphi injabulo idalwaza kini. Silale naye idalaza ngithi ilale naye. Alingazongisangalela. Uyazi futhi ngeke ngasho ukuthi ukhuluma amasimba kwawena. Khuluma ngasho ukuthi ukhuluma amasimba kwawena. Khawazela udlamolani. Ngiyakutshela ukuthi wena ukhuluma amasimba manje uloku ushona phezulu ushona phansi la uphezulu uthi yasilungisa ukuthi uyasixova la. Ngempela isibhamu kwazi ba. Yazi Khabazela wena uzokwenza lento engalungi. Sifuna lento ilungile but manje unolaka olukhulu. Angazi ukuthi ulaka olani ngoba ngihlale ngilala amasimba la wakhulumayo. Yini amasimba? Yona into engibizela le ngihlale ngilale lento la ekhulumayo la. Ilala naye ke lo muntu ajabule. Ini yona? Khathani ilwane. Ilwane zani? Uyahleka uyasineka. Uyasinekisa. Yona into ngibizela yona lena la. Yephi? Yona into ngibizela yona la. Mina ngifuna injabulo yami wena angisho wena umuntu wazi injabulo yami. Khabazela kodwa sathi injabulo yami uyibeke la mase ngiba right nawe uqhubeke ube right. Phela nje. Into ezokwenzakala mina ngizolimaza abantu futhi hayi umuntu abantu. Emnikeza itotolozi lakhe mfowethu. Ngenza njalo ukuthi ngenza njalo mina ngisikelele lami. Ngisikelele lami manje ngilifake lapha kuyena. Angithi unkosikazi wakho lo wamkhokhela. Lungisana izinto. Ukhokha ngakhokha but wahamba phela akaze axolise njoba ahamba ngazi ukuthi wahambelani. Njobe ngazi nanuthi utheni kuwena. Njoba ahamba ngazi ukuthi wahambelani. Njoba mase ezongitshela amasimba washo manje engakaze eze kumina ezokhuluma nami. Ngizama ukuthi silungise leyo nto leyo ukuthi wayengezingane ke even njoba uthi uzama ukulungisa wena ke Jesus. Wena Jesus ulungisa inkinga zabantu. Indaba engezanga kumina before eze kunina. Ngoba lokho ahamba akaze angithinta njobe seqhamuka manje seqhamuka nani nje ngoba yini ubuzoyilalela mengizofike ngikhulume kuwena ikho into ebuzoyilalela njengoba uhluleka ukumlalela uba kuthiwa ubuza ngendlela eright uma uza ngendlela hayi uqhamuka uphezulu nawe kodwa wena ufuna ukulwa nobhuti ngoba hayi uqhamuka uphezulu uze kumina ngendlela eright ngeapproach eright ngoba into eyenza ukuthi kube ngathi manje mina angisamlaleli kwanaye indlela asuka akhulume kambi nami ngayo ngiyixolise ngunezi ngiyamxolisela ndoda kodwa ke besisacela ukhipha isixazululo ngifuna ukuba happy kwamanje nje ngiyayihalela lento mina kwamanje mungathi uthi nje uyayikhipha lento hayi yimloya kade ayigcina mama angisayazi ngakuzwisa mhlawumbe yo Khabazela ngiyakucela Khabazela yazi mfethu ayikho into ecelayo engizoyilungisa mina ukulungisa njoba naye ngathi manje nina nibhizi nikhuza mina nithi mina Piringa nayo yena izinto lokho eyikhuluma ku right yana konke akushoyo iqiniso alike hayi ukuthi uzolungisa wena uthatha iside lakhe iqiniso labamnandi akekho side lamuntu uyibeka kamothi yini phone ikhuze mina pho yena ningamkhuzi yena ubesabeka indaba yakhe nawe mengingezwe iside lakho mhlambe ngingakwazi iside lami lese ngilisho ukuthi akaze lokho ahamba akaze asho lutho kumina lokho ahamba akaze njobe seqhamuka manje yini indaba ungambuza ukuthi wena sonke lesikhathi leso ubekade kuphi enzani nobani njobe seqhamuka sefumbuka manje ubengekhe lala namadoda awu2 angithi ubela yabona wena ngunehlezi unolaka mfethu ngicela uhlale phansi Khabazela ngiyacela ngicela uhlale phansi ngiyacela Khabazela yabona wena mfethu yabona wena sayikubone nawe namasimba wena okahle wena lokuma ngisicela yazi wena mfethu angikadili nawe ngiseza wena lokuma ngisicela wena ubuza imibuzo mengikunikeza izimpendulo kodwa manje inapho uphendula amasimba pho inapho uphendula amasimba pho inapho uphendula amasimba uhlangene wena ngiyadlana yini nalo kanjani ufuna ukuzoconfirm kuphela ukuthi nesesihlukane kanjani ngiyakutshela ngitshwalana kabi nini angazi yazi nje waye ungihalisa uthi ngizwana naye manje yini ngitshela ngitshwalana kabi nini yobona okay Khabazela sesiphele isikhathi sakho noma ngoba ngifuna ukuhamba mina ungahambi uzohamba kanjani lento singayilungisile kuyimanje ngisenza iside elilodwa iside lakhe angilazi ukuthi ngithini yiliphi iside ofuna ukuleza ngithi yena lobe ngilethela uyana ngitshela lobe ngilethela ngene umuntu walezi zinto lezi mina lezi angena umuntu walezi ngumuntu oyihlalela emakhaya mina ngithalele imfuyo ngihlalele emakhaya ngake ngimthatha ngoba ngithi ngifuna azovusa umuzi wasekhaya so ngangeke ngize ngifike ngikhiphe inkomo zakithi akhona zohambe eGalvanaza nginanhluzana ukuthi ngoghlama wasufuna wena ukungishintsha ngibe ufamthuliya wawungasho ngani ukuthi ugqama before ngikhiphe inkomo ukuthi uzoshintsha ngeke ngifake insipho ezinde kuyimanje oko wangeke insipho inzipha ngisayifaki ngenxa yakho ngihlonipha kodwa wena ayinhloniphokile
Khabazela. aka appreciate Awukahle nolokuthi inyabazela ngiyakulapha nginyanga yakho wena. Lubanzi. Hawu. Wamenzani umama? Angimenzanga lutho. Wamenzani umama Waba Lubanzi? nje uba njobe esho nje uba nje idala zakhe. ngicela ilale nami Njengoba ngakwazi besho ulale ukungitshela idala ziyafoneleka ngakhipha inkomo mina leza inkomo phela zayingaphumela amahala. ziyafoneleka yini idala ungifonelele zona ngisenkingeni mina Okay. Yamuzi. Okay. Khona idala zakhe zafoneleka. Ngicela Kazi sehliseni, ngani ngicela sehliseni umoya. Jwalana kabi lo. Ngicela sehliseni umoya. Lubanzi, Mkhize, usamthanda noma Dlamini? Mengasathi lungisana izinto ngamnika opportunity. Ngadepend ukuthi ukhuluma uthini. Kodwa manje sakhuluma kanje, ngadepend ukuthi ukhuluma kanjani. Ngoba nami phela nje bade ngeke hambile mina ngindoda nami. Ekulista kalalanga namuntu. Bathe Awu. balala la. bahlulekile Awile Khabazela, awile. lengavuki ngisho Lento ukuvuka lesikuyenziwa phela ukulala nomuntu phela kona ukuthi uyangena phela phana. Lento leni ifama feja la usukwenziwa laphana. Ufakana ulimi ucatshuzwa lokwenza yonke into leyo. Ngathi sexual harassment ingena kanjani umuntu? Kufanele uzulale noma umthintile phela. Amaphutha wabalile Khabazela sewenzela uthu kuphela. Ukumunca amatotolozi abantu ajika ngavuki. Hey. Khabazela ngiyacela. Efethu kahle ufuna umoya wami. nakhona No. futhi hayi ngoba Ufuna umoya ngisengikhotha wami. ngoba ngisengiqondile Ufuna umoya wami. ngizama ukuthi nivuke angizengaqondanga Ufuna umoya wami wena mfethu. Angilwi nawe Sengikubonile wena. Sengibona njengoba ngisho nje ayiphele ishow ngizodila nawe. Khabazela mina ngizama ukunikeza izimpendulo. Engathi angakuveza futhi nala camera la usugijima. Uyabona? Kodwa Ngoba Khabazela ngibizela engathi angakuveza usubaleka futhi ngoba ngizokukhupha futhi ngento encane. Manje ngiqeda nje ingangilo ngithi ngiyekeni. Ufuna ukuya lapha emotweni ngifike ngithatha into yami. Khabazela, Ngaphela nje la ngisho wena- ngabiza amaphoyisa Uyang- awufika awude ubusuthula wena. uyangixaka ufike ungibuza imibuzo ngikunikeze izimpendulo mase zikuphatha. Iy'mpendulo zamasimba ey'phedayo. Ufuna ngikunikeze into Kuyahlekisa kuyahlekisa konke nje ubuhleka nje kuyahlekisa. libuhlungu iqiniso kuyena kumkhizi qiniso hayi libuhlungu shame akazwa nje neqiniso mkhize ngicela ukhiphe isisombululo sayo yonke lento mina nje ngifuna ukuba head kuthiwa bazokudakela. Yokubona kulungiswa la ukhuluma ngokuthi nizolungisa. Ngizolungisa kanjani nekhanda liqinile Khabazela? Oh sengimba kodwa mina manje. Ngimba kodwa mina. Hayi aniqedeni ke nale ngibokode mina ke ufuna ukungibokoda ke mase kuphelile ke la. Aniqedeni. Jwayela kabi. Mshona wambukeli uyabona ukuthi kuhamba kanjani la. Kodwa ngeke ngihluleke. Mina ngilwe mina ngiyalungisa. Ngeke ngihlule Khabazela mina. Khabazela ngeke uthi ungihlule. Kufanele uhambe le ndaba le ilungile Khabazela. Oh bengithi uthi ngayize ngikuhlule ngamandla angiwabe hayi ngayi. Angenapho Hayi ungalinga nje ulingalinga naye lona uyeke ngihlonipha ngoba nakula akayilutho kwena lo. Mangithanda ukufika lapho wena ngingafika nje. leyo nto yakhabazela wathi into eyoniwa ngomlomo ilungiswa ngezandla Yes, ngindoda phela mina insizwa omzulu. Musuku Ungazongibhedela. Khabazela. insizwa yomzulu ungikhipha into engifake yona ke ngifuna Ulwe kube naye. insizwa yamashangane kulist Ulwe naye funa ube Khabazela. intombi yamashangane Vele kade kulist. aqinile. Yona into ofuna ukuthi ngithule ngilalele lamasimba lokho wakhuluma. Wona kwakha lokho kwakha nje ubuthena angikhiphe khona ezozo yamashangane uRaj nje besho kanjani. ngenzela ukuthi phela Kuba kuthiwa bekwena bekuwena ukhiphe inkomo zakini ubuzavuma umuntu othi Lento wakade oyisho uthana naye ngempela khuluma uyithatha. lamasimba wakhulumayo. Uyithatha phi? ngizothini phela mhlawumbe kumele ngize ngiyozamela amashangane ngoba mhlawumbe lizovuka ngoba amazulu haye mhlawumbe lo muthi oyobhalile ukuthi emekwathi Zulu ayivuki kwazi bani Vele ujaha amashangane yona vele wasetoshudo awuhambele wona vele. kanjani ngikutshela iqiniso mina iyona lento ekudinayo eyiqiniso ukuthi bawu2 abantu engabazamayo kwahluleka abangenanga nakuma Wabakhotha abangonanga amadlamini ngabakho ayibo ngase ngishaya final embi wena wabona istick sweet shonisa but still walalo bani. banana kwathi ushawe ilanga Manje mekukuthi uKhabazela mhlawumbe uyavuma ukuthi nibuyelane uzoqhubeka aqabule kulomlomo ukhotha amapipa abanye abantu wena. awuxujwa yini Cha ngiyabuza. Uxupha amasimba yini? Uxupha amasimba yini? Khabazela unkosikazi wakho eyinkomo lo. Ngicela nilungise izinto. Ngikhiphe nami ngoba ngithi ngakhumuzwa sekhaya. Kanti ngangazi ukuthi ngiyakhanti ngakho into enje. emini into nje emina into nje Awuthatha usho manje ufuna into zamashangane. uma ungayikhiphi phela into efake kumina noma ngingaphuma isisombululo ngizothi Bengizokunika kanjani usungasakho sowahamba. Bengizokunika kanjani athi wena wahamba ngingekho mina. Wathatha ingane wahamba ngingekho.
Manje uzothola kanjani into othena makungakuningi ukunikeza kanjani ungekho wahamba. Wangitshela mhlazana Ngenkathi uhamba. ngikhona wawunginika yini? Wangitshela mhlazana uhamba. Ngenkathi ngikhona wawusanginika yini? Awu ngoba ngathi yakuzona awumbuza ukuthi wangitshela mhlazana ehamba ukuthi yapi. Angishongo. Awushongo ngani dadewethu? Ingoba vele sasingephi isidingo sokuthi ngisho wayezongivalela ethi angingahambi. Uyabona nje mfethu. Aqhubeke kuyo yonke ayenzayo. lento le mhlambe ngitshele yobafu kuyo yonke lento lena into mina ngibukayo ngasheshe ngakhipha izinkomo zasekhaya ngayikhiphela into wrong umuntu osenenye inkanuko yokwenza ezinye izinto njengoba eshethi washaya ngopholo zenzipho nje into ezingaka ongathumba imithi ngayo ngoba ngithi phela ngizama ukuxoxa umuntu ngiyambuyisa khona ezoba umuntu naye emntwini kanti ngibuyisa into enje inzipho sukumba imithi uma ufaka inzipho yazi ukhabazela uzokhulumela amalegini akhulumela amabhulu akhulumela inzipho akhulumela ngithi ngiyindoda mina ngeke ngithi ngiyindoda ngibe nomfazi uhambe yoreheza ubusuku bonke umsebenzi ufaka imali nje kufaka imali nje umsebenzane wakwangitshela ukuthi akwenza lokho konke lokho Mawukuthi into eqhamuka ensukwini ke bese ngiyachaza sikhabazela nakho ngithola into kanje nkathi ngakakuloboli bengaqhamuka zonke lento zakho seyivela kamuva indaba ongasho ukuthi vele inhloko wena uyizele kumina ukuthi uthole kodwa ngithwala mase hamba usuyamthola ke ufamba la kuyihamba ke phela ngiyeke mina ke ngumkhizi Okay Khabazela bekuyintombi yakho le wayilobola wayenza umama wasekhaya njengamanje inkomo zakhe azikabuyi so where to from here senze njani buza yena wabuza mina abantu bani obizwa omunye la buza yena usekucaca buza yena ukuthi yini utheni went to bani yena lokho buza yena lo kade ngibuza kona kubuza yena Khabazela nayinkomo mina Khabazela lo muntu lo uze la kuwena ezocela kuwena ukuthi ucela ukufeba kahle ngoba manje uthi uyazama ukufeba awenze kahle ukhona umuntu umfana ongavuma lawo masimba lawo buka nawe uvuma ukubaselo yena ngizama ukufeba kanjani ngize kwena vele amasimba vele kona anivele into ethi ngithi ngiyanhlangela nobabili vele akazile ngathi uzocela ukulala nomunye umfana angethuzele lokho lekhaya ngizela ukuthi uma ukuthi khona into efaka kimi nikhiphe ukuze ngizokhululeka nami uhamba ufebe uhamba ugalvanize simple ufebe kahle ngizothola umfana yedwa uyahlanyelana Shuthi when uyivala injabulo yami for the rest of my life noma yodwa into engakusiza kuko konke lokho ukuthi amasaka akho wathatha wabuyisele ekhaya ekhaya kaba lawa ngishiya khona mawukuthi akekho umuntu wesifazane okhona leyo imakhuluma sesoyilungisela khona ekhaya ke futhi mawukuthi ayilungi izophinda izoqedelwa la lawa ngishiya khona la yongithola khona Okay uKhabazela uthi buye ekhaya mama yena showcase uzothi nje saqaqa uzipho se right izikhali yabo uzophinda ujabule futhi so njengoba uthi akabuyele ekhaya uthando lisase khona ni baba ngoba phela kumele uthi mayabuyele ekhaya kube ukuthi kanti ngisenkantolo ngikantilana ngithi njengoba ngithi akabuye ekhaya phela ngizama ukuthi yonto ethisoyilungisa leyo wena usungasekho ke wena ke Jesus into ezobe sesikhuluma leyo thina sesisobabili usungasekho wena ayithi into ade ayifuna la ukuthi ufuna ukuthi sixolelane sesasho ke akabuye ezekhaya ke mafuna sikulungisa konke lokho akuthi into sezokhuluma nawe la wena unankinga ukuthi ubuyele ekhaya ngizocabanga usandocabanga ukuthi laba kade bakhothisa uzokwenza njani ngabo wake up khothisa odwa Khabazela ngizokhotha Khabazela wami ngedwa ngisangani mina le nto ngenwa ngenye into hayi ukuthi ngene ngenye into ngenwa ngokunye hayi ukuthi ufake enye into so uKhabazela njengamanje uyakucela ukuthi ubuyele ekhaya mengabe ubuyele ekhaya ke nixoxe kahle ningekho in front of ama-camera nikwazi ukukhuluma indaba yenu so right ngalokho ngiyajabulisa nalokho nami bengakulindele nje indlela engahamba ngayo kuyena kodwa kuyangijabulisa ukuzwa lokho ukuthi usangangamukela ngengoduso yakhe Khabazela hayi no akanankinga umama uzobuyela ekhaya sesikhuluma siqedile manje ngiphindaphindisa into eyodwa manje sengikhulumile ngiqedile manje lokhu ningiphindaphindisa into eyodwa sale neshow yenu hawu kodwa manje ngoba sikaqedi njena kanti umuntu wakho unjani unjena ke njengoba umbona unje umuntu onodlama akakhethi umfana nto unje manje wena njengoba uthi ufuna ukubuyela ekhaya awunankinga nokubuyela ekhaya umuntu kanje into engiplanayo njengoba ethi angibuyele kwakhe ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngimdidise akwazi ukukhipha lento kumina then bese ngiyakhululeka ngoba hayi angazi nomdidisa kanjani uthi uyamdidisa hayi ngizobona nokuthi ngenza kanjani
as long as ezokwazi ukukhuluma akwazi ukwenza ukuthi kuphume lento ekumina nami ngibe right njengomuntu wesifazane. Ubusazama bawu2 nje kuphela abantu besilisa. Phela 2 nje kuphela. Hayi no kulungile ngiyakuzwa manje siphokwenza Bengigula kodwa ke ngilimele kancane. Awushawanga umuntu. Angishawanga. Akekho mhlawumbe umfana ongavukelwanga wathi udlala ngawo avelwa kushaya. Hayi akekho. Hayi no. Kulungile kuyazwakala. Yeah. Well mbukeli uyabona ke episode yethu ukuthi ihamba kanjani. Angazi ukuthi wena ubona kanjani ubone ngathi sikhona into esengaqhubeka phakathi kwalubanzi noZanele. Ngendlela engibuka ngawe yabona ukuthi hayi khona ulaka likhulu kakhulu kodwa sithemba ukuthi mase behlangene bobabili bazokwazi ukuthi balungise izinto zabo zihambe kahle siphinde futhi babuyele ubudlelane babo. Khumbula ukuthi lo umfazi weinkomo ukhokheli uyeke nje ukuthi usehambe wahamba wakhotha izinto zabanye abafana not oyedwa ababili ezama ukuyivusa ungazi ukuthi uyivusani izinto ikhona into kwakhokhelwa yena ukuthi ayivuse. Otherwise noma ukuthi uneyinkinga ezisinto umjolo kulula kakhulu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com email address oyisebenzisayo leyo. Mina igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubuyela kwakho ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel so abangani bakho yihlobo zakho nabo bonke abantu sondelene nabo. Sihambeni sonke ke sibheke ku 100k subscribers njengoba ubona ukuthi kushoda kancane ukuthi sifike khona. Siyabonga kakhulu. Yebo.